Sanibonani la kuwa Nchuphakama, nibingelele sifundo. Esiniphathele zona-ke mbukeli bethu. Siyacela nje ukuthi ni-like, ni-comment, ni-subscribe. Kuthokoze umndeni wengane eyayikhalela ingoma kaKhuzani ephuma ngaphansi kwesihloko ithawula nomqhele. Lapho khona ingane ivela kumbukiso wevidiyo ifuna ingoma kaKhuzani ethi Qukulitshe. Lapho khona-ke uKhuzani uhambile wayovela kubo bomndeni wale ngane, wayiphathela nezinto zokhisimuzi ezimnandi kanye nomqhele nethawula. Okuveza khona nje ukuthi uyakuthokozela uKhuzani uma kukhona iy'ngane ey'khalela ukuthi kudlalwe ingoma yakhe. Kanti esikuphathele khona okunye mbukeli wethu, umculi kaMaskandi owaziwa ngegcokama Elisha, umthandeni, umfo kaManxele, sebesola ngokuthi uyithandile iy'hloko zocansi. Abanye bakhala ngokuthi ngathi uluthandile ucansi. Uzokhumbula mbukeli wethu i-albhamu ayikhipha eyayithi i-Dog Style, yalethi ukukhuluma. Nayi-ke enye eseyilethile ethi i-Blow Job. Ngabe uthini owakho umbono mbukeli wethu ngalolu daba? Siyacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa uku-like noku-subscribe. Ngiyabonga.